Sanibonani ninjani, welcome back to the YouTube channel. Today sikhuluma-ke ngomculi kamaskandi Ubobo, umfana wepiki. Esikhumbulayo ukuthi kuthenjwe emavikini or emasontweni ambalwa umphakathi walaphaya eSoweto wamugxoba, wamushaya, wamufaka ngamatshe, wamukhanda ngamatshe egqoke ingubo ezimhlophe. Ubobo-ke udabuka le KwaZulu Natal. Kuthe nje ukuqala lo nyaka impela uke wasinda edutshulwa esibhameni. Sambona futhi esebhale ey'nkundleni zokuxhumana esho ukuthi uyafisa ukuthi abonge ngoba uyalulama, ekhuluma ngoJanuwari. Kanti kuzothi kusenjalo-ke kubika ukuthi le sehlakalo esimehlele eGoli ngokwakhe wahamba waya kulo wesifazane oyolanda imali yakhe ngoba lo wesifazane eyisiqashi emzini wakhe. Kholakala engazuthi lo wesifazane-ke ubengasafuna ukukhokha imali ye-rent or esike singathi imali yokuhlala endlini. Esingazazi-ke izathu, okungenzeka ukuthi Ubobo nalo wesifazane mhlampe kunezinto ezithile ezike zabahlanganisa noma kade zibahlanganisile ezibe sezenza lo wesifazane-ke ayibone namandla ukuthi usengamtshela ukuthi uyafuna ukukhokha noma akafuni ukukhokha. Ngokomthetho Ubobo ushawa nje kwangamele ashawe uma eshayelwa isikweleti sakhe, ngoba nawo into ethi lo-ke kwesifazane ohleli endlini yakhe izothiwani into yakhe ngoba akakhokhanga. But-ke umphakathi ngathi awubanga usakubheka lokho, bungamshayeli lokho, bosumshayela ukuthi uthe Ubobo uma besexabana nalo wesifazane ethola ukuthi engazuthi into zakhe or imali akakwazi ukuthi ayithola, wase ethatha ingane yolo wesifazane encane yentombazane. Wathi Ubobo akubanjiswa, uzobanjiswa ngengane, nokuyinto engazuthi iyona-ke ededina umphakathi lokho. Kodwa ngempela Bobo nawe-ke sikwazi ubambise ngengane, wabambisa ngengane. Kodwa-ke according to ungizwe-ke, yabona ungizwe futhi sishembe, ungizwe uthi yena Ubobo waswinta lo wesifazane ingalo, wasumphakathi uya-react-ke, which I don't think it's a fact, because I mean if esonto ingalo, you know, but kube engazuthi umphakathi wawudinelwe le yokuthi Ubobo wayesethatha umntwana. Iyona nto-ke le eyenza ukuthi engazuthi basebethi hhayi, engathi wena ususey'ngqondweni, umntwana uyaphi, wenzeni. Mawuxabane nomama, xabana phela nomama, but asikho isidingo sokuthi usungathatha ingane uthi uyobambisa ingane. Wes yentombazane, awubambise ingane ngengane yomfana, akubanjiswa ngani ngengane, you know, something like that. Wase kumphakathi-ke uvuke nje uvuke wathi cha, engathi wena uney'ngqondo ezithile, wase umthelekela-ke. Nazi-ke iy'thombe zakho Ubobo nje wayemuhle ngalo langa, Nkosi yami. Mekuthiwe lokhu ufa alitsheli, kusuke kushiwo into ey'fana nalezi, kuthiwa lokhu ufa alitsheli. Ubobo, Nkosi yami, wayengazi ukuthi khona izinto ezomvelela. Uyigqokele nje iy'ngubo zakhe ezimhlophe, ngathi ingelosi, uyacwebezela. Hayi, kanti akazange abuze elangeni. Umphathi uzomngenela-ke ngoba yini kuthiwa usethathe ingane. Ungizwe-ke uthi wabona beze bemshaya ne-oblangathi, emedula oblangathi. Ake ulalela Ungizwe-ke eyichazela-ke, echaza-ke le ukuthi yena akazi ukuthi wayebona kanjani ukuthi bamshaya ne-oblangathi. But-ke esikuzele-ke la ukuzosho ukuthi Ubobo usephumile esibhedlela, naye usebhalile, wayisholwa ngowakhe umlomo, wabonga abalandeli, waphinde wabonga nabo bonke abamsaphothile kulesi khathi lesi. But-ke akuphelile njengamanje, because he is now facing icala okunye futhi akwenza Ubobo ukuthi aphendule ngesibhamu emphakathini. So now he's facing
icala lokuzama ukubulala, izama icala lokuthumba. Yilokho-ke manje-ke shuthi i-battle yabobo ayikapheli. Njengoba sephumile esibhedlela, sekuyi ukuthi-ke manje sezophinda azoqala-ke lo mtikatika komusha-ke manje ukuthi azame ukuthi athole indawo entsha, aphinde futhi ahambe ayobhekana naleli cala leli alifesile, ngoba lo wesifazane uhambile phela umvulela icala. But-ke manje okubuhlungu-ke nokudabukisayo yile yokuthi kuyadlala udangobobo. Lo sifazane uhleli ngaliphi-ke endlini? Usephumile endlini? Ingabe sesa advantage ngokuthi phela umphakathi uyemkhulumela bese angafuni ukuphuma endlini? If also that's the case, yini ubobo mhlawumbe unayo yini ubudlelwano obuthile balo nalo wesifazane? Ngabe khona mhlawumbe into ethile ebahlanganise emenza abe nenkani? However ize kunjalo, kumele aphume endlini yabobo, ngoba indlu kabobo uze uyashawa nje ubobo ushawela lo wesifazane. According to ngizwe-ke simazi ukuthi amasiko mhlawumpe uyawazi noma uya-understand-a, obese edlulisa umyalezo-ke ophuthumayo kubobo, wathi cha ndoda, if ukuthi umphakathi ungakwenza kanje, lezi zinto ziyakhuluma. So zama ukuthi nje mhlampe-ke kuyobhekisa amabombo emakhaya, uhambe uye emsamo, uhambe uyobika or uyokhuluma or uyocela or uyoxolisa or uyobheka. Kuthiwe akathi ukuhamba hamba athi kuyoqala ukuthi into zakhe zithini, zimbheke kahle, noma na izinto zakhe ziyabheda, noma umsamo wakhe ngathi awuzi kahle. Kusho ungizwe ithi ufuna ukulekelela ubobo. Okunye-ke futhi-ke esikwaziyo ukuthi after ubobo-ke enzakalwe lokhu, kube ney'nkulumo ey'ningi, uze kwaqhamuka nomfana ethi udubula, wayisa umavava siyamazi usomatekisi, uphinde abe athanda umculo kamaskandi, udume kakhulu ngokushaya indishi, omshana wakagcaba, uyena ngempela o-behind the scenes kagcaba. Uke seke kuthe mekuxatshana lapha omavava bekhuluma no-Max, abanye besayida nobobo, bengasayidi nobobo, wakhuluma-ke udubula yena esayida nobobo, esho ukuthi lento ekhulunywa umavava no-Max ukuthi ayithathe noma ayilekelele, ikhuluma ubuntsha, uyimpukane elihlaza. Umavava ukuthi emezwa le ukuthi uyimpukane elihlaza, wasethi-ke hhayi ndoda, ngiyabonga ngokuthi uthenga impukane enkulu elihlaza lapha kwa-TikTok. Baye bese bekhuluma-ke nodubula lowo. Hhayi udubula uvuka ekuseni wathi hhayi bhuti Mavava, ngiyaxolisa mina Nkosi yami bengingazi, bengiyikhulumela nje ngiyintezela, but nje uma ngabe ukuthi-ke uhlale kabi ayayidla ishiyele. Hawu, nangempela-ke waxolisa. Sekusanjalo abuya futhi umfana esethi dubula Mavava. So it's causing some of issues in the industry, but now that Bobo is out, siyathemba ukuthi nabaculi nosomabhizinisi nosomatekisi labade bexabana sebezo mhlambe bazothanda ukuthi bahlise umoya. Anyway, thank you so much for tuning in. Singacela nje kuwona ukuthi upresse ulike. Bojwayela nje ukucophoza ulike kumahala, angeke ukwenze lutho. Oqeda ucophoza ulike, ushare bese ushiya ne-comment. Lokho kuyosiza ukuthi sibe encourage ukuthi silokhu sikureportela iy'ndaba. Sizontshela ukuthi ubobo kwemva lokuthi uvela nini enkantolo. Thank you. Bye.